la endleleni kuhanjwa kusetshenzwe ibandla ukuthi lo ubizwe nguSimakade ngoba akakwazi ukuba nokuthula umfundisi enhlizweni yakhe ungekho kwenzayo ebandleni kube mnandi nje kuyena insuku ziyafana lwayizolo ufana nolwakuthanga lifana nolwanamhlanje umebizwe nguNkulunkulu kuba khona umehluko ngoba usuke sethweswe umthwalo uma ngala egcotshwa lapho ku-Old Testament lithi iBhayibheli inceke yenkosi yathi igcotshwa izwi kaNkulunkulu lathi ushingilosi lathi mukhumuleni ingubo ezingcolileyo bese nimgqokisa ingubo ezihlanzekileyo umuntu usuke egcotshwa engena kwiposition ye-leadership usuke ekhumula ingubo ezingcolileyo zakhe noma abese faka ingubo eziclean kusho ukuthi lokho abegqokile noma uclean kodwa kokamoya kubonakala kungcolile ngoba uyigqokele into wezwakala esekhuluma izinto ezingalungile kodwa ebe egcotshiwe azikhululeke manje lezi zinto abeyikhuluma izinto abezikhuluma before agcotshwe nezinto abezenza before agcotshwe ziyakhunyulwa bese egqokiswa izinto eziclean. Mina ngiyabona abantu bejabu bongo abefundisa akusiyona indawo emnandi akuyona ngoba noma ngabe uhleli wena uhlale udlinza ngento oyibonayo ingakho ingane zami nje ziyesinquma ukuthi uma ngabe zisipha imali makuphela inyanga kwenzeka zisiphosa ayithanda ukuyifaka kwi-account yami zithanda ukuyifaka kwi-account kamama ngoba bathi mina ngizothenga iy'ntambo zamamangi ngaleyo mali ungcono bayiphose ngapha bese bangitshela baba sikhona imali esiyifakile lapha kumama bese iyaqala-ke iyosebenza ngoba inkinga baya-understand ukuthi umthwalo eninawo yibandla likaNkulunkulu. Umpristi omkhulu makube umuntu obizwe nguNkulunkulu akungabi ukuthi usegcotshiwe kuphele nje kanjalo. Bakhona abapristi noma befundisa abagcotshwayo kodwa emveni kokuthi bagcotshiwe banyamalale njengemthwalo yezono uthola ukuthi abekho active emsebenzini kaNkulunkulu. Isizathu ukuthi ugcotshiwe kodwa akabizwanga. Ngiyakho manje ugcotshiwe kodwa unjani bazalwane akabizwanga. Uma ebiziwe akakwazi umfundisi ebiziwe ukungabi nomthwalo wevangeli noma webandla likaNkulunkulu. Uthola ukuthi kulova abazalwane imember nje yesonto kanti kuzothi kulova ngisho umfundisi angabibike esontweni alova umfundisi kodwa lowo muntu ugcotshiwe wangabizwanga uNkulunkulu ugcotshiwe ibandla labizwanga uNkulunkulu. Funda verse 1 mfana. Verse 1 ngokuba yilo nalo mpristi omkhulu okhethwa kubantu umiselwa abantu kaNkulunkulu. Uma ukhethwa umpristi ukhethwa kubantu niyezwa bazalwane ukhethwa kubantu abesemiswa amiselwe abantu kodwa kokukaNkulunkulu. Uma umiswa ukhethwa phakathi kwebandla ukhethelwe ukuba umpristi belithi iBhayibheli bese uyamiswa umiselwe abantu. Awuphinde leli verse mhlawumbe abazalwane uthi ukhuphula ivoice kufana nokhona bezozwa ngokuba yilona lo mpristi omkhulu okhethwa kubantu umiselwa abantu kaNkulunkulu. Umpristi mekhethwa ukhethwa kubantu amiselwa abantu akamiselwa izulu umiselwa abantu
kodwa kokukaNkulunkulu. Angazi bazalwane. Namhlanje uma ziningi namhlanje ama-Bible school bantu abamakhono agcwele maningi, bayafunda abantu kulama Bible school baze balazi iBhayibheli, babuye sebebizwa ngabefundisi. Kulungile, kodwa uma sesihamba endleleni sizobona ukuthi lo ngempela wayekhethiwe yini kubantu, wakhethwa waphinde futhi wamiselwa abantu. Ngamanye amazwi umkhethwa ukhethelwa abantu laba abakhona, bese uyamiswa umiselwa abantu laba abakhona. Umehluko umiswa kwakho umiselwa abantu, awumiselwe izinto zakamakhathini, kodwa umiselwa abantu kokukaNkulunkulu. Wena uthatha kokaNkulunkulu ukutshela abantu ngokukhethiwe uphakathi kwabo, wamiswa phakathi kwabo, kodwa into ofanele uyidilive bona izinto zikaNkulunkulu. Lithi umiselwa abantu kokukaNkulunkulu. Awumiseli ukuthi unguchwepheshe embhalweni, awumiseli ukuthi uchwepheshe ekushumayeleni, awumiseli ukuthi uchwepheshe endumisweni, kodwa umiselwe kokukaNkulunkulu. Lezi zinto kwazi iBhayibheli kuyafuneka, nendumiso nomkhuleko nokuzila ukudla kuyafuneka ngoba ingxenye yezinto, kodwa kunezinto ezijulile zikaNkulunkulu. Uma esukumfundise lovile njengayisontweni, usukethi labantu amiselwe bona, amiselwe izinto zikaNkulunkulu, kwenzakalani kubo namhlanje? Angiyange esontweni kwenzakalani kubo? Ngoba umiselwe laba bantu, uma befika beqalaza abambona umfundisi ulovile esontweni, kodwa lo mfundisi umiselwe izinto zikaNkulunkulu kubantu, hayi ezulwini kubantu. Yingakho noma ngikhathele kangakanani ngisuke ngazi into eyodwa ukuthi ebandleni uNkulunkulu angithuma kulo bakhona ababili abathathu angathi mabenqangibonanga balimali, bakhona ababili noma oyedwa othi bengibonile athokoze. Angingamlimazi lo mzalwane, ngilove noma ngabe ngikhathele, ongcona ngezele ngihlale esitulweni la ngilale, ngoba ngine-understanding ukuthi uNkulunkulu into angenze yona ungithumile ebandleni, engithume kubantu, engithumela izinto zakhe. Qhubeka mfana. Verse 2. Awuqale verse 2 ngiqambile mfana ngiqala. Ngokuba yilona lo mpristi omkhulu okhethwa kubantu, umiselwa abantu kokaNkulunkulu ukuze anikele izipho nemhlatshelo ngenxa yezono. Umsebenzi womfundisi ukunikela izipho nemhlatshelo ngenxa yabazalwane. Ngamanye amazwi umzalwane uletha isipho kumfundisi, umfundisi athathe lesi sipho asiyise kuNkulunkulu, athi uNkulunkulu mamakhathini nasi isipho asilethile, singesakho, nasi isipho asilethile. Umsebenzi womfundisi ukuyisa izono, ukunikela iminikelo yabazalwane ayise kuNkulunkulu. Iyona nto nje umfundisi iBhayibheli elishoyo kakhulu lapha. AmaHebheru alanda kakhulu ngenqubo ebiyenzeka before Christ, izinto ebezenzeka lezi kakhulu bazalwane. Qhubeka mfana. Verse 2. Ubekezelela abangazi lutho nabadukayo, lokhu naye uzungweziwe ngubuthakathaka.
umfundisi umsebenzi wakhe ukubekezelela abangazilutho nabadukayo. Ubekezelela abangazilutho nabadukayo. Isizathu esidala lokho uya-understand ukuthi kwayena uhaqwe izono zimkakile mengasa angazenzi lezi zinto fune nezakhe izono zingathethelele. Uhlala nje naye uya-understand ukuthi umuntu methi ngonile a-understand ukuthi nami ngake ngona. Methi umuntu ngishayekile understand umfundisi ukuthi ngashayeka nami ngake ngashayeka abesemisa kuNkulunkulu alwe lempi yalomzalwana ayilwe ngoba uyabazana ukunikela nje njengoba kade ngikhuluma ngo100 rand ukuthi ngenyanga kugcinekele ithempeli. Umsebenzi loyo owenzayo wena mzalwane uwenzela uNkulunkulu. Bangakanani abantu abangena la iBack to God ngaseFenel yaziwa iSouth Africa yonke ngenxa yokuthi kunabantu abangena ngalomnyango ethwele afikela kushunyelwa ivangeli ukudunyiswa ukuthandazwe aphume sehlile amahlo wena ungawudelela ukuthi awukodwa sikuwa 100 kanti kunomsebenzi owenzayo bese utholakala wena ususizakala kwezakho inkinga ngenxa yokuthi umnikelo wakho werent usiza abantu bebhajini. Ukungena nje komuntu umbhalo lo ngaphandle obhala ukuthi Back to God Christian Church wona nje dlula umuntu baningi abangenala athi omunye ngabona umbhalo ubhaliwe ayibengile ngubona lo mbhalo ngase ngene lengane eyanikela ngale yabhodi namanje noma ingasakhona njengoba ingasakhona kodwa uNkulunkulu ike yangene ngozini yemoto lengane ikwangathi phambalelwa yikhanda wakhala isililo saya khona soyithandazela wakhala isililo abamndeni wakubo betshela ukuthi ingakwazi ukubona uyise ukuthi ubaba ingakwazi ukubona umama ukuthi umama isesibhedlela inimele ishayeke ekhanda ngozini yemoto ngendlela esimanga ingakwazi ukubona ukuthi ubaba umama uthathe wethu bani ingane yami ngoba isitine ngane kodwa ingakwazi ukubona iqhamuka ukubona umuntu mhlawumbe kubize nelinye igama. Kodwa uNkulunkulu wakhumbula ukuthi bangakanani abantu asebesizakele esontweni bengakaze bangene babona ibhodi baze bagcine sebengena bazothola usizo ngenxa yomnikelo wabo. Kunezinto ezisikhulumela noma sesihlulekile abantu abami usathane esethi uwinile ngathi kodwa izinto esizenzayo noma esazenze ebandleni ziyama zivuke lezi zinto zisilekelele lapha amandla ethu engasekho sesesihlulekile. Ingakho umhlabelele ethi ngawetha amandla siyahluleka. Ngawethu amandla siyahluleka. Yamane ngane yasinda yaphila namhlanje iphile qingo kwaphekwa kuyela nesimo sengqondo yayo yabuya yaphila nje namhlanje intombi iyona yazi ukuthi yasindiswa ile bhodi yayithenga ikhokhela yodwa le bhodi engaphandle ngenxa yomnikelo ukuthi kunabantu abasizakalayo. Lekhaya sina le bhodi eyahlanganiselwa abantu abasha. Kunabantu abasha abahlanganisa imali kwathengwa le bhodi. Omunye wabo kungabe uzashona noma uzabhubha wabhubhela ezonweni kodwa uNkulunkulu umvikela ngenxa yomsebenzi awenza endlini kaNkulunkulu.
Imisebenzi esiyenzayo bantu bami uma sifaka endlini kaNkulunkulu, leyo msebenzi iyasikhulumela ngoba uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Akawadla. Leyo msebenzi yona esikhulumelayo lapho thina sesiphelelwa ngamandla, kodwa imisebenzi yethu emihle esiyenze ebandleni likaSimakade iyama isikhulekela. Ngiyacabanga i-worship team ngithi umiyazi ukuthi ungakanani umsebenzi kunabantu abangathanda ukukholwa kodwa abathi ayi i-team yase-Back to God iyahlabelela. Ngikhumbule yona namhlanje ake ngigeze ngihambe ngiye Back to God ngoba i-team yakho ihlabelela kamnandi. Uma esefikile ushunyayelwe aphakamisa isandla akhethe inkosi athi ngiyazinikela enkosini uJesu, lo muntu ulandwe ne-team. Umi biyazi team ngabe iyazinikela emsebenzini kaNkulunkulu ngoba le msebenzi eyenzayo iyatshala iyavuna ithelo ngelinye lapho bengasekho abantu usulele ebhedeni ugula. Nikona bazala phela la uTestament kwafa umuntu wesifazane wafa ngempela wangadlala washo mase shonile lithi iBhayibheli bakhala abantu bakhuleka bathi uNkulunkulu mvuse, bakhuluma noJesu mase fikile uJesu bathi sicela usivusele yena. Kunentandane eziningi akade ezondla, kunabantu abaningi kade bagqokisa. Namhlanje uma ungavuma wena Jesu ukuthi ahambe bazoyithatha phi lezi ngubo zokugqoka ngoba bayahlupheka laba bantu. iBhayibheli lithi uJesu wamvusa kwabafile, wavuswa imisebenzi yakhe ayenzileyo. Imisebenzi yomuntu nomuntu emihle iyamlandela kanti nemibi futhi iyamlandela. Uyazi uNkulunkulu akanandaba ukuthi uzele isigebengu. Uma walesi sigebengu, ubaba walesi sigebengu enza kahle, uNkulunkulu kwasivikele sihlaselwa kufanele ungabe sifile siphunyuke kuthi ngemva kwalokho abantu baqomba bathi hayi kodwa bengeyona into esingaze simulane sibanibani ngani. Usindile emveni kwalokho babuyele engqondweni zabo kukhuluma imisebenzi yomzane ayenzayo ebandleni likaSimakade. Sibeke niyazi lento bantu uNkulunkulu usebenza kanjalo, izinto awuziyisi. Lezinto uNkulunkulu ziletha ethempelini likaSimakade. Umfundisi ngenxa ukuthi umisiwe wamiselwa ibandla, kodwa ezintweni zikaNkulunkulu akukhulumayo umfundisi kunomthelela kuza straight kuloyo muntu osuke enze kahle noma ezofuna usizo. Into ayikhulumayo umfundisi yiyo leza kuwena. Nikhona bazala? Kodwa ngifuna ukulinganisa ngayo la kunalamaduku akuwona amaduku engiwasebenzisa ngilima ngihlakula lapha ekhaya ngoba ngiyahlakula ngiyalima. Awona amaduku engiwasebenzisa. Amaduku lawa kuze ngiwacele ebandleni, ngiwacelisa ukuthi ngiyajuluka mangiphambi kwebandla ngiphatha mina amaduku awu2 zonke insuku ngoba la ngixaka ithawu. So uma ngishumayela, uma ngihamba nginento ukuthi mhlawumbe isikhathi ngilibekela noma mhlawumbe ngilibekela mangidrive imoto mase ngiphume emotweni liwe, ithi inhliziyo yami uyicebo likaNkulunkulu leli ncomeka ukuthi ahambe lamaduku abuya shabalala kuzibandla
nikwazi ukungithengela lamaduku ngoba inhloso yami nalamaduku ukusebenzela uNkulunkulu. Ungathenga lamaduku wena ubona uthengela amaduku wadelele, ayisiphe simangalisayo phambi kaSimakade, ayisiphe ngoba iduku kimi lithuluzi lokushumayela. Ngamanye amazwi ufana nomuntu ofike ngingasenalo ithuluzi lokushumayela, wasukuletha iduku kwase kuya amandla kimi ukuthi ngiqale phansi ngigijime ngishumayele. Umuntu ongisizile yilo mthengelele liduku. Uthi umpostoli Paul abekhuluma bebhalela uTimotheo uthi ningimawusuza kimi ndodana uze ungamshiyi uze naye ngoba uwusizo kimi ekushumayeleni kwami. Kunabantu emsebenzini kaNkulunkulu abawusizo endleleni kaSimakade, akudala ukuthi umsebenzi kaSimakade uqhubeke, abawusizo. Abanye abakhulumi kakhulu kodwa nje bawusizo endleleni kaSimakade. Igcine ibandla selivulekelwa izibusiso libona uNkulunkulu ngenxa nje lomzalwane owusizo. Jesus, kunabantu aba-rich noma abanayo imali kodwa abangafisi eyabo imali isebenze edingweni zikaNkulunkulu. Abangafisi ukuthi isebenze edingweni zikaNkulunkulu. Abangafisi. Lo mzalwane wangithengela isuti. Uke wagula kanzima. Sezwangithengela amasuti awuthu. Uke wagula kanzima. Wasinda. Ngithi mangikhuluma naye sikhuluma ucingweni ngithi mama uze wazi ukuthi imisebenzi oyenza kuNkulunkulu uma ngisuke ngimile phambi kwebandla, ibandla lingibona ngiclean, belithi ibandla kuthiwa clean umfundisi wethu, lolo duma luzikini luya kuwe ongenze mina ngaclean ukuze ibandla likwazi ukungilalela lamukela into engifundisayo. Udumo luya kuye. Yingakho uzothulela usesibhedlela uzwe kubuya manje kumangale ngisho udokotela ukuthi usafave kanjani kule bengakafanele uvele uvuke iqinqo kanti sekukhuluma imisebenzi. Ibandla umfundisi umiselwe ibandla kokukaNkulunkulu noma yini umfundisi ayikhulumayo ukhuluma izinto noma uyakusola noma uyakuthethisa akakuthethisi ngoba ekuzonda. Kodwa inkinga ukuthi ulungisa wena ukulungisela uNkulunkulu ngoba umiselwe ibandla kokukaNkulunkulu. Angazi bakusithutha iyezohamba. Uma ngisola bakusithutha angisoli ngoba ngisola makukhona la ngisola khona, kodwa ngisola ngoba mina ngimiselwe ukuthi ngikulungise, hayi entweni zomndeni kodwa ngikulungisa ngozi kaNkulunkulu. Mhlawumbe niyezwa bazalwane. Ingakho mina nginandaba mina mawungifika kwakho kushoniwe ubeka amakhandlela khona ihlahla ubeka ihlahla kuthiwa sesiyathatha manje siyahamba mina ngingeni la. Ngeke uzungizwe nje ngikhuluma emngcwabeni ngishaya ihlahla ngishaya amakhandlela ngishaya zonke izinto angingeni lapha mina ngibizelwe ukuthi ibandla ngilitshele kokukaNkulunkulu. uNkulunkulu yodinga ngifundisa bona akazwani nesono. Kufanele mina ngakho umuntu ngezwi umuntu ayithatheleni isinqumo ukuthi ikhandlela ngilidinga kusho yena uma engalidingi. Uma edinga emndenini wakhe akaqhubeke nekhandlela mina ngizomnikeza okungcono kunekhandlela. Mhlawumbe nizwa mina ngimnika okungcono kune ihlambe libekwe phezu kwebhokisi ihlahla aliyona inkinga kimi. Ngethi ngikhonza uNkulunkulu onamandla kangaka ngiphazanyiswa ihlahla nje. Ihlahla nje libekwe phezu kwebhokisi seliphazamisa ngempela kangaka ngoba
kuze kushintshe ngisho imessage kimi ngiyoshumayela izinto ezingekho ngiyilwe nebandla ngenxa nje yomphafa obekiwe noma umlakankosi noma umphafa obekwe phezu kwebhokisi lomuntu sengaze ngishintshe imessage ngenxa yehlala akasi understanding yakhe sifesithi uJesu wethu unamandla simtusa ukhathwa amakhandlela abekwa anginandaba noma ngazungeza ibhokisi elinye ezibekwe phezu kwebhokisi ikhandlela anginandaba into yomndeni abayenze mangiqeda ukushumayela mina emngcwabeni ngishumayela bese ngithi sengidedela umndeni wenze izinto zawo bangene bafike baguqe bathi mfowethu sesiyakuthatha manje uye endlini yakho yokugcina sizophuma nawe la mfowethu simngenise kule yandlu enkulu baphumele etendeni bamngenise endlini enkulu umndeni wezinto zawo baphume naye babe naye ethuneni abekwe ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ngithi awehlise umndeni uma sekufanele useshonile umuntu sekufanele kuphosa inhlabathi lithela mangiqeda ukwenza inkonzo emathuneni abomndeni abaqhubeke benza into zabo bese kusuka umoya yedwa umndeni ubaba noma ubaba akhe ngefosholo inhlabathi ayilethe kwabomndeni bacaphuna bomndeni asho ukuthi uthuli othulini inhlabathi angingeni ndawo ngeke ngiyeke ukushumayela uJesu ngenxa yenhlabathi bazalwana angazifuna nibheke angikwazi ukuma ngingashumayeli uJesu ngenxa nje yenhlabathi kade ngicabanga nje lento mangicabana ngithi sekufuneka ngiyiphose manje inhlabathi ngoba emngcwabeni uma uphosa inhlabathi once umndeni wayiletha sekusondela befundisi bazophosa inhlabathi bese mina ngiyama sengimalimazile yonke lento kade ngiyikhuluma etendeni ngishumayela isiphumile inhlabathi izokwenzani ayibe le inhlabathi uma kucashunwa la lo mfundisi ozobenza le nkonzo semathule sicaphune sonke mathi inhlabathi ehlaba ukuthulo thulini nami ngiyaphosa yenzani uthola ukuthi ku100% ebengusebenzile ngishumayela uNkulunkulu sekuvele kwasuku 80% wonke selu 20% aba understandayo ukuthi inhlabathi isho ukuthini ezweni kusho ukuthi 80% wonke ngamanye amazwi kubantu abayishumi ngilahlekelwa abantu abawu8 ebebezothatha uNkulunkulu ngenxa nje inhlabathi ukwenzani uthola ukuthi abefundisi ncomela abafuna ukuphosa inhlabathi kodwa kunezono abazenza ezinkulu kunalezi kunengane ebandleni abayikhiphisa izisu kodwa lesono sokukhishisa isisu sincane kunesenhlabathi lesi sono sokukhiphisa ingane yomuntu isisu sincane kunehlamvu noma sikhulu kunehlamvu amen ayebo sincane kunehlamvu lomphafa olushayayo ngomile lezi zinto ezinkulu esizenza uthina befundisi izona esingakhulumi sifocus ekuthini ngamanye amazwi sikholelwa abantu hayi usimakade lisho ukuthini inhlabathi phosa inhlabathi ethuneni ukuze uzuze bonke laba bantu izolo khona umama lapha eSiphingo umngani kamama siyamthathela impahla khulume nomama cela simthathele amakhabethe uthenga amakhabethe finish yawa lapha ngakuthini uthe usebenza la eNew Germany siyamthathela kuhamba nomakoti wabakhe sesiyakhuluma kuyangibuza ngibona ngathi kuyabonakala ukuthi ngisindisiwe ngoba ngibona ngomngani wami usho umama ngafika badelele amakhosikazi lapha eSiphingo ushoyo kodwa yena afika sathi igazi lami lelakhe lezwana nisindisiwe yini
bese ngithi mina ayisindisiwe mama. Athi ngiyabona ukuthi ngisindisiwe. Sathi xoxa endleleni bahleli labo bakhe nomakoti wakwakhe. Manje ke mina ngikhonzeza yona mina usho mina ngikhonzeza yona awungitsheleke manje ke baba ukuthi ma ngishonelwa ubaba usiyajika yini abe idimoni ngoba eseshona ngithi mina cha ngeke azitshela uma ukuthi wayezwa umfundisi othile oyeshumayela ethi abafileyo bangamadimoni ukwazi ukuthi lo mfundisi lento ayishumayelayo umpostoli Paul noPetro ushumayela izinto zamadimoni ngoba nabo bafa finish umuntu nje meke wafa umuntu uyidimoni kusho ukuthi nawe lento oyishumayela ushumayela izinto zamadimoni ngoba oJohane noPetro nabo bonke abekho nje mangikhuluma nje bafa ushumayela into yabantu abafileyo ube futhi ukuthi abafileyo bangamadimoni no ngiyamtshela sixoxe esambe siqhubeke sithema sesofika bese sompela sesofika ekhaya wathi baba yazi ngizokhuluma nomngane wami ngifuna ke ngimvakashele esontweni uyazi baba mawukhuluma kanje ngingangena lesontweni lakho siyaxoxela nje wathi ngingangena lebandleni okhonza khona washo umakoti wakho ngoba into eyinkinga nje ma kubantu abasindisiwe bafika emgcwabeni bashumayele ngalento amahlahla shumela ngazo zonke lezi zinto bashumele ngamadlozi ugcina usuxakeka ke manje ukuthi uzongena kanjani kulaba bantu uzokholwa kanjani laba bantu abalwa nezinto zakithi ungenaphi asilenzizwi bantu abami uJesu uthi asishumayela abantu baphenduka bese uma sebephendukile uthi asibafundise ukugcina konke nina nenza umhlola nifuna ukufundisa abantu bengakaphenduki ukugcina konke umfundisa kanjani umuntu vele ngaphendukile uJesu uthi umsebenzi wethu ukubafundisa ukugcina konke sebephendukile sesihleli phansi ukuthi nakho uJesu wakutha izwi lithi ngiyayithi lapha eBridge nangu umfundisi uxhulu khona eBridge yaseshomeni khona umfundisi namhlanje ubaba Mabugasa umfundisi namhlanje wathi silapha na weza ngithiwa iPastor nokhepha abantu abasha ekseni nje weza lapha ekhonza St John's weza wazohlala noba umkonye lapha noba ubiyasi behleli lapha eminyango ekseni mina ke ngangilele emotweni hayi ba Ngicela ukuthi uyangidinga baxoxe bese hayi ngisivusa uba bangivuse emotweni uma bengivuse emotweni ubaba uGasi uxakwe into eyodwa ukuthi uyakuthanda ukukhona yena useSt John's kodwa unovalo lokuthi la ensindisweni ushawa abantu abangasekho leyo nto imbangile wathi mina nonkosikazi wami ukhona nonkosikazi wayekhona naye lapha enkonzweni wathi ngixawa ngithi mina ubani nje njalo mawe